Basala bambonga ezansi amalungu omphakathi wasemfekaya eMtubatuba kulandela isigameko sowesilisa osola ngokugwaza bulala uyise omncane bangentombi. Kube ukuthi umsolwa uZinto Mswelo nomnyango 28 ukholelwe ngamasongo kaSigonyela ngemva kwalesi sigameko esenzeke ngesonto kulandela ingxabano equbuke phakathi kwalaba. Kuthi umufi umnumzane Bhekizitha Mswelo nomnyango 44 ugwazwe indodana yomfowabo ngemva kokukhilisana kubangentombi. Washo endaweni yesigameko egcekeni. Kuthi umsola wenze lokhu waboshwa ngemva kwesikhathi. Unkozane Khululwe Jobo ngudadewabo kamufi futhi namanje bewumndeni banembuzo engapheleleki ngesizwe sikaMsola ebulala uyise omncane. Uthi nabo babizwe umonakalo usuwenzekile bafica umfowabo eselele phansi seshonile engekho umsola. Lesi sigameko senzeke noma ke bese ekhaya elikhulu umfowethu ubedlule khona eyolanda induku yakhe njoba ke ubebuya komunye umcimbi kwenhlambo khona endaweni. Kasazi ukuthi kwenzekeni kodwa ke thina sithole nje umbiko kuthiwa ke masiphuthume ekhaya elikhulu kunomonakalo. Sifike khona egcekeni sevele seshonile umfowethu umsole engasekho kusethusile uma ke sizwe ukuthi owenze lokhu ngumuntu wasekhaya kusho uNkosana Jobe. Eqhubuthe ke abasazi isizathu esenze umsola akwazi uyise omncane kodwa ke okwamanje basezwa kamahebezi abengenaso isiqiniseko sawo. Sizwile ukuthi bebebanga intombi kodwa ke kunama kusengamahebezi lokho ngeke sikuqinisekise. Sizwile ukuthi ke useboshiwe uZinto kusho uNkosana Jobe obezwakala ukuthi ukhathazekile. Okhuluma amaphoyisa eConstable Thenjiswa Ngcoba uthe amaphoyisa avule icala lokubulala kanti ukhona umsolo oboshiyo wavela kafushane enkantolo izolo ngoLesithathu. Umnumzane Philani Mthiyane oyikhansela lendawo uthe ke sibashaqisile esisigameko esenzeke kaMsweli. Wathi ke njengamanje basenhlelweni izokwelekela umndeni ukuze ukwazi ukufihla lolu daba lufike ke noma ke lufike kumina ngoLesibili njoba ke sikhuluma nje ngiphuma ke emndenini kusho ke uMthiyane.